Ngiyabingelela wonke umuntu ongibukela njengamanje nakubo bonke abalandeli bamaskandi. Lo bingelelayo Sithembile Kanyoka odume ukuthi uGlama kaMaskandi. Njengoba ngilapha ngizonithulela ialbum yami entsha Shaceke ephumile njengamanje igcwele izitolo. Ngithi phuthuma nihambe noyibheka nifike nifune uGlama. Isihloko se-CD sithi ngiphethe uthando. Zimnandi zonke ingoma lapho ubhema ukholo ngempela. Ngisebenze noBabshobeni Khuzwayo uye uproducer wami kuma backings ingane zoma ufalabo na ucula ubass yaphinda adlala isiginci lead guitar. Ngasebenza nobaphatha ngasebenza nomgojeli ngase ngisebenza noBongani Mduna no DSD ukhona kwezinye zengoma zami ingoma ekhuluma ngokuthi ngokukhuza ukubulawa kwabantu besifazane yona ingoma esishaya no DSD. Lana ngizothanda ukubonga inkampani yezingane zomana. Ngibonge inkampani Mars Entertainment okuyinkampani engaphansi kwayo. Ngizothanda ukubonga kubaba uDr Musa Zulu weMars Entertainment okuyinkampani engaphansi kwayo njengamanje uye ongifukulile nguGlama nje njengamanje kungenxa yakhe. Ngithi uqhubeke indaba esitha njalo uyibambe ungisize ngaso sonke isikhathi.